Kunjani mama? Talk to me. Hello? Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Uyaphila. Yeah. Inkinga zakho ziningi too much. Hey, ziningi kakhulu. But lezi inkinga lezi zibangwa umoya ozenza idlozi. Wena bathi kumele uthwase. Mina ngithi awuyi kuyothwasa ngoba awunayo lento bathi uyoyithwasela. Uyayazi lento engikhuluma ngayo? Mangihamba kubantu ikiphume. Iyaphuma lento. Yeah. Iphuma bathini ku? Bathi kumele ngidla amagobongo. Bathi kumele udle amagobongo. Yeah. Akumelanga uyodla amagobongo. Akumele uyodla ini? Amagobongo ngoba ayikho into oyidlela amagobongo. Manje futhi nginanedliso. Ya ihleli lesifubeni. Ihleli la. Inyuka lento izohlala la. Qubuka la ifike ihlale la. Mara ngaphandle kwedliso bakufake izilwane wena. Bakuthakathe ngezilwane. In fact awunadlozi ibuthakathi bonke obenzeka kuwena. Ezinye zale izilwane sithi nasifika lapha nasafike zayiphendula zazenza engathi imimoya yabantu abadala. Yeah. That's why ebusuka ulali kahle phupha kabi. Ngiphupha mkhona umuntu othe nje ngike ngize la ngizobona. Ufike epusheni. Bengimbona CNC nje ebusuku ngabo past 3. Ngabo past 3 ulele. Bengikade ngithi ngizama ukuthandaza wavele waqhamuka live wathi ngizobona ukuthi ngizofana meke ngeza. Hey. Abamfuna umuntu aye la ngathola khona ini usizo. Kusanda kushona nomana ke nje ngendlela esingayiqondi. Ngendlela engayiqondi. Yeah. Buka ke. Yabona lo muntu ofike kuwena athi uzobona. Lo muntu lo uhamba nawo 24 hours. Futhe wena uye uzwe ukuthi ukhona into engilandelako mara uyaphenduka uyibona. Noma ngithi ngiyathandaza ngezwe sikhona umuntu ongibukayo uyeke lo muntu lo ufike kuwena wathi ungaqala uze la. Kwenzekani lapha ekhanda ngoba ngibona kunenkinga ekhanda lakho. Stand up. Phakamisa izandla ngiphi igama lakho? Nompumelelo. Nompumelelo. Msomi. Nanso ke lento iyaphuma lapha kuwena. Nanso ke iyaphuma lento. Nanso ke iyaphuma. Lola nisandla senu kunompumelelo izomemeza. Ngiyoqala ngalo muntu oyithunzi. Nangoke akabhodle lento imemeza. Nanso bhekani iphuma kanjani? Bhekani ayibhodle kakhulu. Ayimemeza. Nanso. Ayisheshe. Nanso ke iyaphuma. Ngithi ayisheshe. Bhekani iphuma kanjani? Ayisheshe. Nanso. Ayisheshe. Ey. Ayibhodle kakhulu. Ngithi iphume. Uyaphuma. Memeza kakhulu wena. Niyaphuma. Benizomenzani? Nizomenzani? Ngizomsiphila angasebenzi. Angasebenzi. Ngimxoshisa emsebenzini. Xoshisa emsebenzini. Namhlanje Langane lezophumelela ihambe nangemoto yangeke ngifuni. awufune khuluma konke khuluma konke. Angifuni ngane phumelela ngabe ngabe isebenza kahle ngabe hamba emoto ngabe nomoya ngabe ishadile angifuni. Ubani wena? Angifuni ukuyichaza. Awufuna ukuyichaza? Kodwa ngeke ngizoyimisa impilo yale ngane. Uzoyimisa impilo yale ngane. Uyifake ilwane noma uyifaka abantu abafihla? Ngifake ilwane. Uyilande kuliphi izwe? Uyilande kuphi le ilwane uyifakela kule ngane? Uyilande phi? Ngilanda kulawani bale. Uyilande phi? Lawani bale. Uyilande kubantu abafihla. Lula nisanda senu kuyisha. Ayisheshe. Khipha abani. Angizwa sena mihla. Nenza njani? Phuma nokuya. Go. Sena mihla. You are free. Ibandla lithi amen. Shall we chase izandla? Shall we chase izandla? Lento ebulala umama wakho ngeke kubulale wena. Ibandla lithi amen. Nisuka phi baba? Emthumezulu endaweni yasembumbulu. Ngihlale Mina ngoyisa lengane. uyise walengane. Inhlabathi asekhaya niphethe. Ngizayisebenza before niphuma. Alishayeleni uNkulunkulu izandla.